Sonke ubhemi ndochawatha ngeke. Oh manje ngiyovusela umuthi wami lapha ehlathini ngeke ngiyahamba. Mntwana yami. Sho manje. Asikhuluma amaqiniso ke kodwa manje. Bengidlala ngifuna ukuyohamba ayingeke ngimiyeke. Kodwa ngitshelile ngathi ungayiyeli la ngane. Manje sasigqamgqam sesidudla. Eh, kwenzeka nini ke manje mfethu? Ey ntwana yami ivela ngithi nje pan. Kathi ngithi ngiyancenga kathi nje pan. Yabo manje into engicabangayo indaba seyidudla fuseka. Vele mobonani kuleya ngane. Ubumnyama bengifuna ubumnyama ngokukhanya. Uyazi nawe vele mfethu uhamba uthatha idudla nje ungazazi uziza kababa mfethu. Ukhona ukungukani kona ukhona senda kwenzani kona lwanxa. Hayi manje hayi indaba seyidudla ngicabanga into wangekhabethe uzomenzani futhi. Bengishaya bahlanye. Usuku namhlanje funa bahlanye. Funa kulale namhlanje behlanyile ngithi ngiyavuka kusasa bami becosha amaphepha bonke. Bahlanye. Bahlanye bonke. Ngishaye ngala ngaphezulu beningasenzeleli bafethu. Ubani oshiye ugesi empama? Ngiyavuma mina ushayile ndoda ngeke. Yo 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 ngeke. Sindo. Hayi ndoda right my Mithi. Indoda hey. Indoda hey. Hey. Ngempela mfana usengibalekile. Mhlawumbe sekubalekile nje bekabenzani. Hawu mfethu umshaya nje ngilo ngimncenga mfethu. Into ezingizizwa kanjani? Lapha izwe lethu ngivuke ngo-12. Ngile ngawe windi usuzodlula. Kwesinye isikhathi nginokuzibuza Akafuni, akafuni, akafuni ezomphoqa. andilunje Sazi ukuthi senze njani manje. Loluthulu uhlale nje unezwi. Kanje mfethu unani mfethu? Awungeke mfethu ukhulumele phezulu mfethu ngeke mfethu. Awufethu njalo. Nazo usukhuluma kahle ke manje. Kade ngakugcina. La ukuthi nje ngicela ngibambile ekhaya. Kodwa ngizwa ngawe mfethu. Hey, Yindaba nokhuluma nabafana abafika kuthiwa amachama mfethu. mina Eh. uba lo Wahamba noma ngenza isilima mfethu. abethu angimazi lo mfana mfethu mina. Umfana omusha. Athi ngihamba, awuthi ngihamba mfethu. Hayi. Andipha ntwana yami sengiyambamba. Nathe nina kabafuna abafana kabafuna abafana. Kodwa buka ingakusiza-ke ntwana. Ayi awuzange uzungisize sana. Mina lokho wenza izinto zaba worse why manje ngiqala phansi mina ngichaza. Hayi, Eh musu ukuzifaka kule nto. Ngiyenze Ntwana ngeke. ngikusizile. Mm. Ntwana vumela No. isimo ngikusizile. Lento lezi mfethu. Oba. Umakhala enkomo. Kuthiwa wena ugwinya iy'ntombi kokuqala. Ngangiboni Namhlanje ubhemi ndochawatha ngeke. Oh manje ngiyovusela umuthi wami lapha ehlathini ngeke ngiyahamba. Ntwana yami. Asikhuluma amaqiniso ke kodwa manje. Bengidlala ngifuna ukuyohamba mfethu ayingeke ngimiyeke. Kodwa ngitshelile ngathi ungayiyeli la ngane. Manje sasigqamgqam sesidudla. Kwenzeka nini ke manje mfethu? Ey ntwana yami ivela ngithi nje pan. Kathi ngithi ngiyancenga kathi nje pan. Yabo manje into engicabangayo indaba seyidudla fuseka. Vele mobonani kuleya ngane. Umnyama, ezifuna umnyama ngokukhanya. Uyazi nawe vele mfethu uhamba uthatha iy'dudla nje ungazazi usiza kabani. Ukhona ukunuka ngona, ukhona usenda kwenzani kona liwa. Hayi manje hayi indaba seyidudla, ngabe umuntu wangekhabethe uzomenzani futhi. Ngempela mfana usengibalekile. Mhlawumbe sekubalekile nje Hawu mfethu umshaya nje lo ngimncenga mfethu. Ngimtshela ngizizwa kanjani. Lapho izolo ebusuku ngivuke ngo-12 ebusuku. Ngile ngibuka iwindi usuzodlula uzodlula uzodlula. Sazi yini Kade bengishaya bahlanye. Usuku namhlanje, funa bahlanye. Funa kulale namhlanje behlanyile, ngithi ngiyavuka kusasa bami becosha amaphepha bonke. Bahlanye. Bahlanye bonke. Jim Korobela, Korobela, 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 Jim Korobela. Angijabulile, umoya ugovekile, inhliziyo iphukile, akusalanga ngesithambo. Ngilimalile, ngilimalile enhliziyweni yami. Indaba ukhulumela phansi kanje unani phezulu. Awungeke bese ukhulumele phezulu ngeke phezulu. Awufezilaki. Nazo usukhuluma kahle. Kade ngakugcina. Kodwa engizwayo ngawa mfethu. Indaba nokukhuluma nabafana abafika kuthiwa amachama mfethu. Mina Eh, ubani lo? wahamba noma ngenesililo. Angimazi lo mfana mfethu. Azwe ngihamba mfethu. Anjilo ntwana yami sengiyahamba. Nasenina kwabafuna abafana kwabafuna abafana. Kodwa kubani ngakusizana? Hayi ngisakusizile. Mina lokho wenza izinto zaba worse why manje ngiqala phansi. Musu ukuzifaka kule. Ngiyenze Ntwana ngikusize. No. Lezi mfethu. Ubakhale nkomo. Kwawona ugwinya iy'ntombi kokuqala. Base bekubhonya-ke kusukela Aze ngawenza kahle umsebenzi yize noma umbaza sengishilo sengiwenza wena. Kodwa ngiwenzile kahle. Ngiyazincoma nje ngendlela engiwenze ngawo. Yo. Lo muntu mayefika futhi. Ngoba umenzi uyakhohlwa, abantu basemhlabeni bayaphoxa. Uhamba kancane kade ngimlindile. Mina manje ngihamba kancane. Yabona Mina ngihleli ngikulinda lana. Ubukho vele. Manje ngihleli Futhi sizoma ngisithule. Both both. Baba nomama wami aningiyekeleni ngoba ngiyamthanda. Baba nomama wami aningiyekeleni ngoba ngiyamthanda. Baba nomama wami aningiyekeleni ngoba ngiyamthanda. Baba nomama wami aningiyekeleni. Impama izodlula entoneni. Uma ntombeni yami-ke mina. Mina-ke ntwana ngiphuma kweyami ntwana. Yezwa, ngiphuma kweyami. Yami izanginika ngisho imali. Kanti ubani-ke? Ngoba ngitholile yakhe mina aqhamuka. Utholile? Ngitholile. Buka. Andile shoni. Hayi la madoda. Oh, la kuhamba kahle. Ngizawuthona njani? Sho uthini mfethu? Amahla amangaka. Eh mfethu uthini? Andile, bathi ungamtsheli yezwa. Ungamtsheli. Usho ngiyofafaza. Ngiyafafaza mina manje. Awukahle. Andile sekuyeka unathi. Unathi. Le ngane lehlukanisa abafana ney'ntombi zabo. Yo. Manje Andile. Andile uyiqongo madamu Andile. Manje sikhuphuke hleli nami sami. Andile uyiqongo madamu abanye khalifiya madamu sami sekhaya. Soshetele ubuthi. Mada ngingafiki izitsha lapha ingcolile sewuzashaya. Kodwa ngiyiwasha manje izitsha mina. Waze wabanda, ngidinga i-hug. Ayi ngeke. Uthi angiyomfuna lo mfana. Ayi ngeke, wathi nami ngifuna umakamisa ngeke. Uma kumele sikhule nalaba thole intombi ngeke lento yabo yokushima. Gabi Records. Wa kodwa ngitshela Bengithi ngiyafona darling, umlungu wathi awutholakali darling, yeah. Bengithi ngiyafona darling, umlungu wathi awutholakali darling. Senzokhuluma na voicemail. Angiyitholi. Senzokhuluma na voicemail. Angiyitholi. Senzokhuluma na voicemail. Angiyitholi. Senzokhuluma na voicemail. Angiyitholi. Ikhala ebalini dali wami voicemail, ubani lo mlungu?